Kunevideo la etrendayo eveza owesifazane ogqoke uniform yebandla elithize nowesilisa egqoke formal benza inkonzo yasekamereni. Bekhomba ukuthi babuye enkonzweni noma beze enkonzweni. Leyanto yimbi, leyanto iyichilo, leyanto iyihlazo. Ayimukelekile ngendlela eyisimanga. Imbi. Kodwa nginalento eyodwa enginayo enhlizweni yami. Ebuhlungu ukubona abazalwane bebhizi beyiphusha ivideo, beyicirculateisa, beyiphusha ukuthi ayitrend. Abanye baze basho bethi hayi ngovezeni kahle mzumelene eduze. Bethi abamaziya abafaka izithombe zakhe usisi. Bazalwane, la bantwana bonile banehlazo, banechilo kumbi abakwenzile. Kodwa kubuhlungu ukubona abazalwane, more especially ama-Christians, egijima phambili ephethe ama-flag ethi abantwana ababethelwe, abantwana abaphoswe weni, abantwana abangcwatshwe bephila. Ngoba ukuseculateisa leya video kuyafana nokumba umgodi noma nokubamboza sibangemhlabathi emgodini abayimbeleyo bona wona. But I'm worried ukuthi kanjani thina impela esikholwayo kube yithina engabe siyababiza abantwana sihlala nabo phansi le yanto eniyenzile yimbi, ayimukelekile, ayingaphinde yenzeke, bajezwe ngendlela abangajeziswa ngayo. Kodwa thina sifuna ukubabona befile. Iyodwa engifuna ukuyisho mekula abantwana, ningayibulali abantu bami, noma ngathiwani ngoplan khona, ngiyafisa le video ifike kunina. Ningayibulali. Angifisi ukuzwa kuthiwa mina niyilengisile. Angifisi ukuzwa kuthiwa niyidlisa amaphilisi, niyidlisa ushevu. Ayikho bashingene kwingoma. Azikho inyembezi ezigobhoza engasulu. Ngeke linethe linganqamuki. Alikho itiye eliyoshisa lingaphula. Nale nkinga le, maningi amaskandala akavela ngabantu, ziningi izinto ezimbi ezavela ngabantu zadlula. Nani sokhuluma ngani, sizonihleka, siwafaka amaposter, siyifaka izithombe zenu, nibukwe ngoba ninamndeni, nabazali, nineyihlobo, ninabangani, ninabantu abaseduze nani abanithandayo. Kuzoba kubi ukubona leya video, ukubona abanye sebeyibonile, kodwa kusazodlula. Ngifuna ukusho lawo mazwi kuphela ukuthi kusazodlula, ngeke kuhlale kunjena. Enikwenzile kumbi, angimukelekile, kuyichilo. Kodwa ichilo elikhulu engifuna nje ukulisho mina, angibazi laba bantwana, angihlangene nabo, ukubona umuntu okholwayo ebhizi eposta leya video. Khona nje nami kade ngimbone ngimaziye ipostile, ngamdonsela eceleni ngathi ngicela uyidelete. Mina I operate like that. Angikhava amahlazo, angikhava into ezimbi, kodwa mina ukuwa komunye umuntu akungigijimisi phambili. Ukuvela kwechilo lomunye umuntu elibi akungigijimisi phambili. Bangaki abanye benu esaya nabo emaphasikeni banyamalala ebusuku, sangababona bashonephi kwaze kwasa sababona ekuseni. Bangaki abenza le yanto eyenziwe lezi izingane sangawathola ama video abo. Namhla yibona baposta kakhulu. Musu ukusizakala ngephutha lomunye umuntu, musu ukusizakala ngokuwa komunye umuntu, ube umzalwane nawe. Sikhonza nabantu abadedelwa abazali baba bangakholwa. Bazothini ma bebona le yanto leyana? Ubani ongaphinda dedela ingane yakhe iye enkonzweni kanti izingane zenza le yanto leyana? Uthini nje wena ngawe as a Christian, as ukumzimba kaKristu, ukuthi usizakale ngokuthi kwenzeke le yanto embi ngale yandlela? Kubuhlungu ukubona amakholwa egijima phambili ephethe amaflag ethi hayi abafe, abafe. Mina ngifuna ukusho amazwi noma ngangithuka, vele ngiyazi ngizongithuka. Laba bantwana labana ngiyabathanda, laba bantwana ngiyadinga ukubona bephila, ngiyafisa laba bantwana labana uNkulunkulu abasize balibone iphutha labo. Ngiyafisa uNkulunkulu abenze babe strong, bakhule bese bengaphinde bone. Usho njalo uJesu kowonile wesifazane, uthi ungaphinde wone. Ufuna ukusho labantwana, ngifuna ukusho lawo mazwi, abahambe bangaphinde bona. Lapho nikhona abantu abami, ningayibulali, siyanidinga. Yes, sonithuka, sikhulume onke amagama nabaseduze nabo nje. Ngiyacela bengabenzi bazizwe ngathi sekuphelile ngaba. Akupheli ngomuntu ese before the grave. Kubuhlungu kunjalo abakwenzile, kukubi kunjalo abakwenzile, kodwa bayingane zasekhaya. Abasekhaya bayafunakala emazulwini. Okwethu babamba sibagone sithi bantu bami, ne wrong.
nibabi, isenzo senu simbi, kodwa kukhona indoda eyodwa egeza umuntu uKristu Jesu, unegazi elaphalala eCalvary 2000 years ago, lahlanza isono somuntu, lahlanza isono sezwe, kwakubalwa naso lesi. Asikwazi ukubangcwaba bephila bafowethu, asikwazi ukubafaka ethuneni bephila. Awukho umgodi esingabangcwaba kuwona njengamanje, alikho ithuna esingabagqiba kulona nje, alikho ihlane esingabalahla kulona. Bakwenzile, sibashonisaphi? Makholwa, bakwenzile ngiyabona kumbi, but sibangcwabaphi? Hayi, ningayibulali ingane zabantu iphila. Uma nje umzalwane ubhizi utrendisa leya video liyana, ngiyakucela mntasekhaya, angibazi, angifihla mhlawumbe ngisoze ngihlangana ngisho nabo, mhlawumbe nabo abangazi, kodwa nje enzela ukuthi nabo bangabantu, bangasale sebeze bayibulala egameni lakho, ukuthi nawe ube nesandla utrendisa umhloli ichilo into embi ngalendlela. God bless you. Ngiyilindile inhlamba zenu, ngiyazi ziyeza kumina-ke manje. uNkulunkulu. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. This is Pastor Mdluli. Ukhuluma ngasisi nabhodi lebe ba-circulator or laba sa-circulator lapha etinkundleni tokuxhumana labasonda lapha e-St. John's ngemva kokuthi akusabalala ivideo yabo lapha benda uqansi khona outside of a church wearing timpahla tasesondweni. So uyasho ukuthi yebo lo labakwendile bekumanyala bekuluhlazo but abangadibulali basafuna kubabona baphila alikho ulitiya lelishisa forever, meaning ukuthi these two shall pass. Bantu batokhohlwa baqhubeke ngetimpilo tabo, yebo nyalo abantu basakhuluma ngabo because indzaba isashisa, but isikhathi sitohamba abantu bakhohlwa baqhubeke ngetimpilo tabo bakhohlwe ngisho ngabo. Uyasho ukuthi iyamangala ukuthi kubona ukuthi kahle kahle labantu abaphosta kakhulu le video nalabasabalalisa lama picture bantu abakholwako. Uthi ngani makholwa aqenzetelana udwa nekungani makholwa ajabula ngokuwa kwalomnye umuntu, bahlekisa ngaye lapha etinkundleni tokuxhumana, baposta ivideo bayayireshare. Uthi asingaveli sibaphose emgodini labatimbele wona, yebo lolo bakwendile bekuluhlazo bembe emgodi but uyasho ukuthi asingabakhahlili bavele sebawile because siyaqoka ukuthi nefana leti uyathola umuntu bathi utibulele njengoba sesivile ukuthi bathi usesibhedlela fighting for her life because of stress sale video yokusabalala. So uyasho lo bhuti uyanqenga ukuthi kahleni madoda ngokusabalalisa leya video. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.